Siyabingelela mbukelo khona ekhaya ukhuluma ko umthandazi Dlamini Petri Tifu Mpumalanga umthandazi uDlamini mbukelo khona ekhaya. Uyabona mina ngumthandazi. Ngangena ngesimo sezawona ngakhulekela abantu ngakhanda iwasho. Ngiyase ngimuntu ongena kakhulu emanzini. Angithwasisi kepha ngahlambulula isithuna semuntu. Ngikusize ekhaya lakho, ngisize impilo yakho yonke nje. Ukuthi impilo yakho ibe right. La mbukelo khona ekhaya. Ngikhande namhlanje ke uGowan nangu sobuyile mbukelo khona ekhaya uGowan wesicitho. Mabona inkinga ikulunywa, phupha kabi, amangcoliso, ukulunywa emzimbeni. Into ezinathi nje mbukelo khona ekhaya sekukhona uGowan ngo-order mbukelo khona ekhaya. Mina ngihlanganisile mina ukhanda mina nangu mbukelo khona uyiswasho. Inehlahla ezithiwe ngifaka la phakathi. Sinubunini abaningi nginganikeza mbukelo bakhona emakhaya. So la mbukelo khona ekhaya ningasikhanda iswasho. Ngihlanganisele ithunya zakho. Ngihlanganise into zakho mbukelo khona ngeswasho mbukelo khona ekhaya esiyelo nesimhlophe. Ngendlela mbukelo khona ekhaya engenza ngayo. Ngihlanganise izinto zihlangane ngendlela ofanele ihlangane ngakhona wena bese ngifaka ebhodleni lapho ngibuthi ngithelele kwathi ukufutha ugeze umuntu zakho mbukelo khona ekhaya. Kuvule kumsamo uvule inhlanhla uzakho uhambe kahle ngoba kunabantu abangaphiwa umuthi baphiwe ini isimo seyiwasho. Bese mbukelo khona ekhaya ngikwakhele nemuzi wakho. Na mbukelo khona ekhaya. Kubili lokho mbukelo khona ekhaya. Aku-order mbukelo khona ekhaya lo. Ngiyokuthola ekhemist mhlawumbe ngifake ekhemist noma nginezayile umuntu. Nginika umuntu okudingayo lo. Kodwa oseazi empilweni yakhe mbukelo khona ufuna kuphi. Manje inkinga ekhona incorporation mbukelo khona ekhaya. Ngiyakhandela ngihlanganisele bese ngiyakunika. Mbukelo khona ekhaya umuzi uyakhiwa. Yonke into mbukelo khona ekhaya iyabhekelwa. Idlozi liyabhekelwa. So ngithatha mina ngisikhanda iswasho mina esikhulume iswasho lesi. Ngihlanze mina konke lesi. Tholakala amaswidi, shukela omhlophe, amanzi asolwandle, amanzi empophomo yini kuphekwe la etihlaka leti khulume isebenze egazini lakho. Kunabantu abangaphiwa umuthi. Hayi ukuthi lo muthi awusebenzi, uyasebenza leti abaphiwa ngabona emzimbeni wabo. Kunemuntu nje ovunywa ngumuthi nje. Asifani singabantu. Siphiwe iphrizi ngafani mbukelo khona ekhaya. Alungisa impilo yakho mbukelo khona ekhaya, nami lungisa eyami impilo mbukelo khona ekhaya. Iswasho mina ngisikhanda sisebenze nasi. Senze lento oyifunako naye. Abanye balinde 2023 kuyophinde bashiye futhi. Mina ngalindile lutho, ngiyasebenza. Hamba ngekhaya, ngihlole ekhaya ngenze kufanele ngikwenze ekhaya, ngiphahla kumele ngiphahle, nami ngisebenze ekhaya ngimsebenze, phinde futhi ngibuye kuphi esigodlweni sami, ngisebenze. Ngiyaphambili impilo mbukelo khona ekhaya. Kunenge ufuna kunenge ufisile. Ngithi kwembukelo khona ekhaya, fike Petri umthandazi Dlamini alungise izinto zakho. Baningi lapha endabuko ungaya kubo. Ngithi balapha endabuko nonke ukanibusise anikhanyisele ngithanda kakhulu. Angizugxeka umuntu mbukelo khona ekhaya. Angizugxeka umuntu ngoba asiphiwa ngokufana. La ugxeka abantu nawe kukhona abagxekayo abantu. Nkosibusise mbukelo khona ekhaya. Ngikuthanda kakhulu. Jehova benawe. Hallelujah. God bless you.